sizobheka nje ubuhle bakhe kuthi ukuba wena namhlanje umhlangano bazalwane kwangathi wonke umuntu engeza nemvuthuluka yakhe yesiko kodwa yasho uJesu okashinelwa ngayo kakhulu kodwa ebalekile ukuthi iBhayibheli mayiqeda kufida abantu abawu-5,000 sebedlile bonke abantu wathi kubafundi bakhe abathatha imvuthuluka bezikwa eyiwile bahambe nazo iningi imfihlakalo bazalwane ekuleya nto yaleya mvuthuluka okwakuthiwa ayithatha uNkulunkulu esimkhonzayo is the God that can foresee and predict the future manje uJesu wayazi ukuthi mabesuka la baya kuphi leya mvuthuluka bazalwane it was the testimony yokuthi uNkulunkulu wenza imali ababeyidingela ukuthi mase besemkhunjini ngoba babesuka bangena emkhunjini kwanyakaza umoya bathi Nkosi wathula safa yingakho uJesu athi kuphi ukukholwa kwenu ngoba imvuthuluka yayimele ithi lo othatha izinkwe enhlalo wathatha ufisha babili unamandla usigcina nasesivunguvungwini imvuthuluka bazalwane
esigweni sidlule esigweni esinzima Jesu. Hallelujah. Sihlangene singabanqobile. Njengoba kuphela unyaka uyayethu celebrate ukunqoba kuKristu. Alibonga igama likaJesu. Asithi bazalwane ke inkosi ihambe nathi. Ziningi izinto ezikhulunyiwe futhi kule ndawo. Izinto ezikhulunywa kule ndawo bekungasiza izinto zokuthi sigcume ngaleso sikhathi kushinyelwa sishaye izandla. Simemeze sishaya amakhwela. Bekuyizinto ezithi mhlawumbe ubhekana nezinto zempilo bakwazi ukuyisebenzisa ngoba izinto ezishayisa amakhwela kakhulu azisizi mhlawumbe sibhekene nombuzo but masize lapho sisuke sizolanda umthetho emlonyeni kaNkulunkulu. Alibonga igama likaJesu. Ngibona izandla zabantu uJehova basebenzele namhlanje kulonyaka abathi kulonyaka usebenzele uJehova sizothi